Amen, amen, amen bazalwane. Amagumba nomhlaba abathandekayo, ngiyanibingelela ngokusithoba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Mama Tekwane Orange Farm bazalwane. Benginesicelo ke bazalwane sokuba silalele nanku umyalezo ovela kuBaba uNkulunkulu. Ubaba wethu bazalwane simthandayo sonke. Kunomyalezo ke ingane zenkosi awulethile ukuthi ngudlulisele kubantu bakhe abathandayo ngendlela emangalisayo, ngoba ubaba uSomandla uthanda wonke umuntu emhlabeni. Akekho uNkulunkulu umuntu angamthandi emhlabeni. Thanda abahle nababi, uNkulunkulu uyabathanda, ngoba waze wathumela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuba izofela abahle nababi. Manje ke bazalwane ulethe umyalezo ukuthi ngiwudlulisele ebantwini bakhe osomatekisi, o-taxi driver. Uthi osomatekisi o-taxi driver bazalwane, uthi bayahlupheka laba bantu, uthi basenkingeni laba bantu. Manje udinga ukubasiza kakhulu ngoba abantu bakhe uyabathanda. Nevamini abanye babo abayi emasontweni ey'nkonzweni ukuyomkhonza, ukuyomdumisa, kodwa uyabathanda. Ngoba ukubathanda kwakhe ukubanika ithuba lokuba baze baphenduke babuye beze kuye, baguqule impilo yabo babuye beze kuye. Kufike ke bazalwane iphimbo elivela ezulwini likhuluma nami lithi o-taxi driver abazalwane emarenkeni banenkinga abanayo. Laba bantu laba bavuka ngabo 3 ebusuku baye emarenkeni. Uma befika emarenkeni kunabasizi laphaya abasizayo emarenkeni ababaphekela ukudla. Fike ekuseni laphana fika nje uqala noma i-breakfast noma yini athanda ukuyidla, uyayidla bazalwane. Ngenxa yokuthi uhambe ekhaya ebusuku, asibangabikho isikhathi sokuthi ahambe ekhaya esedlile. Manje mayifika erenkeni kunabasizi ababasizayo. Manje uNkulunkulu uveza imfihlakalo ngoba usomfihlakalo igama lakhe. Ungumoya, ubona emfihlakalweni thina abantu lapho singaboni khona. Uthi manje ubonile ukuthi labo taxi driver, labo somatekisi mabefika la emarenkeni, abanye balabasizi babo ababaphekela ukudla, abanye babaphekela ukudla okungcolile. Abanye babaphekela ukudla okungcolile, bahambe ezinyangeni beyofuna imithi ukuthi bakhohliswe izinyanga ukuthi mawuthatha lo muthi uzothengelwa uthola imali. Bakhohliswe izinyanga ukuthi mawuthatha lo muthi wenza kanjena kuzoba yiwoza uthengelwe uthola imali. Manje lento lena ungathi isivamile, isiningi kakhulu. Sebebancane abantu abangasebenzisi umuthi manje babedayisa. Abaningi impela, abaningi banezinto manje abazenzayo noma kungemuthi. Abanye bathela amanzi athandazelwa ney'nyoka, abanye bathela amafutha athandazelwa ney'nyoka. Uthi-ke uNkulunkulu Baba, lezi zinto lezi zifika ziba-affect-e labantwana labo taxi driver. Zifika lezi zinto lezi zibaphathe kabi, azibaphathi kahle lezi zinto lezi. Bezwa labantwana laba manje sebenokugula okuthile. Bezwa labantwana manje sebenokugula okuthile ngoba lento lena mabezidla lezi zinto lezi ezingcolile laba abadayisayo abayinikwa inyanga, ngoba inyanga ngeke ikunike into eclean. Inyanga nje selokhu yazalwa uyise nonina angeke izikunike nje into eclean. Ihlala nje ikunika nje into engcolile nje. Mawuthi nje uyofuna umuthi nje enyangeni, hazi ukuthi nje uyolanda ukungcola kodwa nje.
ngoba ngike ngezwa nje impela yena-ke ngimqonda nje ngqo odayisa erenkeni, ngafike nje ngamtshela le ndaba ngathi nje uNkulunkulu uthi nina niyaganga la erenkeni, nidayisela abantu nina ukudla okungcolile, nina nidayisela osomatekisi nina ukudla okungcolile. Wathi hayi ngiyaxolisa mama, ngempela ungumprofeti. Ubecabanga ukuthi ngiyaprofetha? Hayi, angiprofethi bazalwane, ngihambisa nje indaba engiyitshelwe uNkulunkulu. Wathi hayi ngiyakubona mama ungumprofeti ngempela, mina ngiyaxolisa, ngangiye enyangeni nje mina ngiyoyifunela nje amakhathakhatha okuthi nami ngithengethengelwe, kodwa inyanga mina yafika nginika umuthi, yathi njalo ekuseni before ngiphekele ukudla angophuza amanzi ngiphalaze, bese ngipheka ngalawo mphalazo. Njalo nje ekuseni ngiyaphalaza, sengikhathele ukuphalaza. Ngoba njalo ekuseni nje kufanele ngiphalaze, before ngibeka ibhodo nje lokuthi ngiphekelele abantu kufanele ngifake umphalazo kuqala. Uyayizwa-ke inyanga ukuthi ingcole kanjani? Uyayizwa-ke? Hhayi, ngikuzwa izolo impela nje, izolo ngihambile nje ekuseni ngaya khona laphaya erenkeni, ngafike ngakhuluma nomunye ophekayo, ngafike ngakhuluma naye, wangitshela lezi zindaba. Wangitshela lezi zindaba impela, ngoba bengifuna ukuyolanda ufakazi ukuthi hawu uNkulunkulu angayisho kanjani into enjengalena. Uma ngidlulisa lento kubantu, abantu uma bethi abayenzi lento ngiyothini? Hhayi, namhlanje sengiyazi bayenza ngempela. Ungitshelile ngikhuluma impela nje. Abaningi nini enipheka emarenkeni, hawu nazibulala iy'ngane zabantu, ningabathakathi nje ngempela, ngoba nilanda imithi ey'nyangeni, nilanda yonke into lena nifakela abantwana babantu. Wathi-ke umoya engcwele, uNkulunkulu, laba bantwana babantu bayahlupheka, badla ukudla okungcolile. Ingakho manje usuthola nje umfana emncane, insizwa mpela, isine-high blood, isiphatha imvulophu ebrown yekliniki, uthola insizwa impela nje isinoshukela, isiphatha imvulophu ebrown iyoshaya ulayini ekliniki, uthola insizwa impela nje usomatekisi usephethwe amagama, hawu useyagula, usevuvuka iy'nyawo umntwana emncane, uphathwa iqolo ingane incane, izifo nje enhlobonhlobo nje. Umoya engcwele angitshele zona, ezinye ngeke ngizisho la, ey'phethela abantwana bethu. Yilo kudla abakudlayo, futhi lokudla abakudlayo kubenza babe nenhliziyo encane, banyanyana, bathandana abantu basemarenkeni, abezwana abantu basemarenkeni, ukhohlwa ukuthi babangani phela, ngoba ney'bongo azifani, ababuyi nasendaweni eyodwa. Omunye ubuya lena, omunye ubuya lena, omunye ubuya lena. Manje kuliwa kufunwani? Ngoba kufanele njengabe bayathandana bathi sizosebenzela iy'ngane zethu, abaney'ngane abangakagana bathi hayi sizosebenzela ukushada, sizosebenzela ukulobola. Ingakho nje manje bengasakwazi nokulobola, Nkosi yami, sebehamba betholisa iy'ngane, kungenxa yokuthi nje hayi amandla nje ayaphela nje amandla. Bathi bayenza kwenzeki, bathi bayakwenza abakwenzayo akwenzeki, bathi bayasebenza imali abayitholi, kungenxa yalokudla. Ngoba phela uma udla ukudla okubi okungcolile, ayikho inhlanhla kuwe, ayikho inhlanhla nakancane. Manje lokudla lokhu kwasemarenkeni kubenza laba bantu laba babe nenhliziyo encane, bayathukana, bayashayana. Awazi babangani, inhliziyo incane, abakwazi ukubekezelelana. Wathi kubaba umoya engcwele, wathi sizobatshela manje ukuthi uyabathanda, ufuna ukubakhulula kulolu gibelo lomcuphu usathane ababophe kulo, ethu baqedile, akabaqedanga. Ukhona uSomandla, ikhona indodana kaNkulunkulu ophezu konke, egama layo linguJesu Kristu, ikhona ingumkhululi, ikhulula bonke abantu emhlabeni. Wathi-ke bosomatekisi, ake nginitshele ukuthi uyanithanda. Wafika-ke wathi kithi, ake nibaphekele umdokweni abantwana bami osomatekisi, ake nibaphekele umdokweni abantwana bami osomatekisi. Ekuseni labo somatekisi
taxman badle lo mdokwe nukhulekele nugcwalisa amandla kaMoya Ngcwele lo mdoko. Wathi uJesu kuyocaca, wathi kuyobonakala, wathi kuzobonakala uSathane noJesu manje, wathi ufuna kubonakala uSathane noJesu, wathi ake nipheke lo mdokwe, wathi nibahambisele wonke amarenki awaqale ngalo mdokwe ekuseni. Nuthandazele lo mdokwe, nizophuphisa yonke lento abayidlile, nizobulala yonke lento abayidlile, nizoqalekisa zonke lezifo esezibaphethe, nalamajazi amabhadi abawagqokile nizowakhumula. Mabedle lo mdokwe bazodla lo mdokwe lona bakhululeke nomqondo wabo usuyocabanga ukuthi hayi uJesu khona. Baza abantu ukuthi uJesu namandla ngoba abantu bayenyangeni nje abamazi uJesu ukuthi uyikho konke, abamazi uJesu ukuthi uyizolo uye namhlanje uye naphakade, abamazi abantu ngoba abamazi uJesu enza izimangaliso, abamazi uJesu. Utheke siniphekela umdoko bosomatekisi, siniphekela umdoko ekuseni. Mazithi 5 o'clock, zithi 6, zithi 7, zithi 8. Impela umdoko ubusugcwele eswini, impela ubusugcwele eswini. Impela ayikho indlela. Mayeshila ushilo bazalwane, ayikho futhi into esingayenza. Akukho futhi la siyobalekela khona. Mayeshila ushilo. Uthe siniphekeleke bantwana bethu. Uthe siniphekeleke, sizoniphekela ke. Masiniphekela ke abazwile bayophila, abangezwanga ke vele ke abantu abanenkani vele abaphili, kodwa abanokuthula abezwile abathobekile bayophila. Ngisho ukuthi ke abazwayo bezwe bathande bafise bazofona, basifonele noma ngabe bakuphi, basifonele basitshela ukuthi hayi thina mama thina siyamuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini, siyamuzwa, siyafisa nathi ukuwabona amandla kaNkulunkulu. Impela umdokwe lo okhulekelwe nathi siyawufisa, ke sikhumulela amajazi amabhadi, sivuka ubusuku siyosebenza, siyobuya ubusuku kodwa sinalutho, sesingaze siyothwala ngoba sekukhona abafisa nokuyothwala ngoba bayasebenza abanalutho. Ungahlulwa kodwa ungabi nalutho, imali uyiphethe kusukela ekuseni ngo5, imali uyiphethe kuze kocha u9 ebusuku isesandleni sakho, kodwa nje makuyophela uDisemba nje wena awunalutho nje. Kanjani? Imali isesandleni sakho uyiphethe, awunalutho, awunanix nje. Uyabona ukuthi ijazi leqalekiso, uyabona ukuthi ijazi lamabhadi, uyabona ukuthi ijazi lamashwa. Manje ke manifona ke nifone ke nanka amanamba athi 076 114 4863, 076 114 4863. Lapho ke nizofuna umama uGugu, nithi sicela umama uGugu, seniyosho ukuthi nikuphi la nikhona, siniletheleke lo mdoko loyo. Seniyosho ke ukuthi nikuphi la nikhona nina nibangaki, siniletheleke lo mdoko loyo. Ngokukholwa abazalwane, ngokukholwa nanokumethemba ongabonakali ngamehlo, obonakala ngemisebenzi yakhe. uJesu uyabonakala abazalwane ngemisebenzi yakhe. Usekusho lokhu bazalwane ngoba useyangethemba. Uyabona mina la emhlabeni akekho umuntu ongethemba njengoNkulunkulu. Akekho umuntu ongethemba njengoNkulunkulu. Abantu nje abangethembi. Ngoba njengoba ngikhuluma kanje nje hayi abaningi abazuthemba nje. Angeke bathembe ngempela lento engiyikhuluma angeke bayizwe nakizwe. Kodwa akekho umuntu ongethemba njengoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngethembiswa yini, noma ngabe yini athi ngiyisho kubantu ngiyayisho, noma ngabe right noma ngabe ayi right kubantu ngiyayisho ngempela.
useyangethemba ngempela useyangethemba ayikho uNkulunkulu mina into athi ngidlulisele kubantu ungayidlulisi noma abantu bayayithanda noma ngabe abayithandi noma ngabe bayangizonda noma ngabe bayangithanda kodwa into ngiyayidlulisa njobe injalo njengoba ngidlulisa nje manje ukuthi nje bosomatekisi ma taxi driver ekseni aqala umdoko esiswini ekseni nje ungakaphuzi ngisho ibhodlela likabhiya aqala umdoko esiswini kunjalo nje akukho futhi okunye useyangethemba ngoba wona mdoko lo aqali manje ukuthatha isiwenzi aqali manje usenzisile awuba 3 years manje senzisile yafika nje ingilosi yasitshela yathi asenze umdokwe sawenza umdokwe ngempela njoba ingilosi sitshelile amarenke esidayise kuwo bazalwane amarenke esidayisa kuwo bazalwane abantu bayasho bazalwane ukuthi hayi lo mdoko umnandi siyezwa omunye wathi omunye bengingasa toilet mina 6 years kodwa ngamane ngadla lo mdoko manje ngiya toilet bayasha abantu ukuthi hayi sengiyingcono la sengiyingcono nanokwethukana nje emarenki thina esidayisa kuwo hayi inhlamba seyinciphe kabi hayi angisayizwa neze nje angisakuzwa lokho akubingelelana umuntu abingelela omunye nje ngenhlamba umuntu abingelela omunye nje ngesibhakela hayi asakuboni thina emarenkeni la sidayisa khona lokho akusekho sekwaphela impela sekwaphela ngiyagaranta sekwaphela nje ukuthi nje sebehlala beshayana nje uyadrive nje umuntu ekseni seyivuza igazi emlonyeni sebemkhumula amazinyo cha hayi akusekho manje ngempela nje ngoba uNkulunkulu esethe manje sitshela umhlaba wonke emarenkeni o taxi driver ukuthi badle lo mdoko esikhulekele impela nginalo ithemba ngoba sengibonile ngikudlulisa nami ngelikhulu ithemba nokukhulu ukholwa ngoba sengibonile ngempela ngiyakwazi lokho engikukhulumayo uNkulunkulu kwenzile kithi manje ke bazalwane wadlulisa ke ngezwi elapha ya ngokaLuka 9 verse 12 uthi uJesu usuthisa amadoda ayizinkulungwane ezisihlanu seliqala ukushona beza kuye abayishumi nambili bathi bamukise abantu kuba baye emizaneni nasezweni elizungezileyo bangenise bathole ukudla ngokuba lapha sesisendaweni eyihlanu kepha wathi kubo bapheni nina bathi ke asinakho yisinkwa eziyishumi nezinhlanzi ezimbili kepha kuphela ngaphandle kokuba siyobathengela bonke laba bantu ukudla ngokuba kwakukhona amadoda okungathi ayizinkulungwane eziyisihlanu wathi kubafundi bakhe bahlaliseni ngezigaba ngamashumi ayisihlanu benze njalo babahlalisa bonke wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili wabheka ngasezulwini wazibusisa wazihlephula wanika abafundi ukuba babele isicuku badla basutha bonke kwabuthwa imvuthuluka eyasala kubo iziqabetho eziyishumi nambili. Amen ke bazalwane, uyambona kuJesu into ayeyenza isekhona emhlabeni nalana manje sengasekho emhlabeni esesishiye nomoya ingcwele uJesu wathi umoya ingcwele yokusifundisa konke uyasifundisa namhlanje ukuthi hayi phekani nanku umdokwe lithi izwi lenkosi wathi kubafundi bakhe lapho bethola ukuthi banezinkwa nje ezingcosana nenhlanzi bazalwane ezizingcosana ezisihlanu bathandekayo uthi ke wathi lethani lana lithi wathandaza indodana kaNkulunkulu lithi wabheka phezulu eswini wathandaza lithi esabheke phezulu ezulwini kwandukudla kuthiwa kwaze kwadla inkulungwane eziyisihlanu zamadoda kwathiwa bekani ngezigaba kusho ukuthi kwakuyi100 kubekiwe
kubekiwe kwabekwa badla kuthiwa badla laba abantu kuthiwa kwaze kwasala ngisho imvuthuluka. Manje-ke bazalwane, namhlanje uJesu usazenza lezi zinto ayezenze saphila emhlabeni, akahambanga nazo, ayihambanga nazo indodana kaNkulunkulu, yayishiya kumaKristu, yayishiya kwabamethembayo, yayishiya kwabakholwa nguye. Namhlanje nangu uyakhuluma uthi ngenani emabhodweni, uthi nipheke imidokwe, uthi niyophakela abantu bami, uthi abantu bami baboshiwe ugibile omcuphi usathane, usathane uthi uqedile. Namhlanje nangu uyasithuma njengoba naye ayekwenza, nathi kumele maKristu sikwenze. Kunjalo-ke bazalwane, ilokho ngane zenkosi engikudlulisayo ukuthi bo driver amarenki onke sithinteni bakwethu, sithinteni ngane zenkosi, niphile. Umuntu othanda ukuphila nje asithinte ingane zenkosi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Nifone nizwe ukuthi sikuphi. Amen-ke bathandekayo, ngoba akukho kuhlula uNkulunkulu. uNkulunkulu okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Ubonakala ngemsebenzi, uNkulunkulu akabonakali ngamehlo. Abaningi abantu bayokholwa ngokushunyayezwa, abaningi abantu bayokholwa ngokubona imisebenzi. Lesixuku esasamba noJesu aze andise izinkwa nenhlanzi, abaningi abantu laba bengakholwa, babengazani nombuso kaNkulunkulu, kodwa ngoba bazalwane wayesenzile izimangaliso phambi kwabo, bazi babona ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu ephezulu konke. Nani ningatholi nesikhathi sokuya enkonzweni, kodwa hlala nazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, futhi nihlale nazi ukuthi uJesu Kristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Amen-ke bazalwane, amen-ke ngane zenkosi-ke, amen.